ukukhomba because ubaba washona ngina 9 years. So izindlu ngishaye ishikile ngaleso sikhathi ayezakhile because phela akathanga eshona kwezakhizo nekade mazakhe. So mase ugile nazo basethi kwake kwashiya ukuthi umuntu kaJabukayizi kuhle. But yonke into idinga maintenance. Ayikho into engayidingi maintenance. Mase ingasetholi i-maintenance indlu iyavuza iba yona konke. Ngiqala ukusebenza ekhaya sekukhona indlela yodwa. But njengoba ngisho ukuthi namhlanje ladies uma is talking ukuxakeka okuhlukile akasakhulumi ilanguage yenhlupheko leyakade ngiyibona. So ngesinye isikhathi siye ama-functions akanje I think uShembe wayewakhele nanama-mentorship ukuthi if usubona sengazathi sekuphelile noma angeke kusenzeka vula siswithu ukuthi ngiyawabona bafethu abantu besilisa angisho ukuthi ange-encourage but intenza kuyakuyona ile yokuthi iyalithiwa even mhlawumbe ngisho umakoti enganile emzini kuthiwa akayilutho ngoba akanayo ingane umfana. No, guys, you still can bring the peace. Yokuthi noma uwedwa uthi hayi umasibandana akanangane vele ngoba kusho wena. So wena ungamenza uma wakho abonutho. Ngoba we guys uyazi ukuba notho kuyakwenza ukuthi ungomuntu phakathi kwabantu. Ngoba ngisho kwi-gathering yomndeni ungasebenzi ozibona ukuthi awunazo. Kodwa la minute wasebenza noma waba notho ngisho kwi-gathering ngiyamile kuthiwa silinda njalo. Family gathering, that's a type of family that you have. So guys, ngiyafisa ukuthi uShembe bengasipha inhliziyo zokuthandana sisodwa sabantwana. Kungathi makufika usihlalo ezakubeni ezothi Jaba nginakho ukudla ngisuke mina ngiye kulontuku mfekiswa lontuku ubona kade ezothi mina kanakho ukudla. Ngiyafisa guys ukuthi omunye nomunye athi noma efika ezobika something kuwena, it might not usizo, it might not be financially but emotionally umuntu uyakwazi ukumlapha. Because mangifika kuwena ngimele ngaba izinto zasekhaya ngabe izinto ezipersonal angingase mina bese ngiyakujudge ukuthi ubana awukwenzanga ukuthi ngihamba kupho kanje angiqale ngokulapha bese kuthi egcine bese ngiyajudge kodwa nawe ngiyatshela bafowethu ushayisile lapha yana uma ukwenzanga mhlawumbe kanje ngabe ube kanje. So who are we to judge guys ukuthi njalo thina sile judgmental. So ngiyafisa guys ukuthi